At the height of adversity, heroes are born. Umsebenzi wakho umuhle. Yabezitha. Mina ngikufundisa noMandela ke kwi-industry ye-broadcasting ukuthi uMandela is an iconic brand that will never die. Ekhulumile Thule kukhona kwenzile noma khona ngakwenzanga ukuthi igagasi likwazi ukuthi mfethu libe nesibusi sesifana nawe uyinhle kakhulu. Ngithi mfethu kuwe ukhulu bengangithi abazondo ukahlamba uyawudeserve ungiyane intaka baba ngoba amaqhawe amaningi abongwe ngasekho emhlabeni. Sebenza mfethu sebenza omuhle qhubeke. It's up to you ukuthi ke uba ibhenqa noma ubili. Yabezitha. Umuntu ufanele kanjani ungiyana? Ngathi uthingani phela. Imini phela lo nto. Uyaphila Mageba? Ngiyaphila. No umsebenzi wakho Mageba wenzayo. We just want to say thank you so much Mageba. Wenza umsebenzi omuhle. Nakumngcwabo kaBhunu ubukhona wafika wazokwenza wahlala aphume ngayibona upresident ngeke abizwe nengane stage. Ngathi manje ukuthi akusasa sadlala. Nezinto ezikhulumayo sayibonga. Ezinye izinto uma ikhuluma athi umuntu nawe ngayikhuluma uphakathi echunu. Icala motivation before sambe. Wawuthini ukukhuluma lapha mfowethu? Ngangisho ngithi mina ukude kubona impumelelo. Kuyefonakala ke udlule kubona ukubekezela uphuza amanzi. Kodwa futhi awazi ukuthi mawunyuka entabeni ubheka nompumelelo ukuthi uma usufikile empumelelo uzofica imbuzane. Imbuzane ezakuthanda ukukhanya. Hayi ngenhloso yokubungaza, inhloso yokucisha. Ubona mfethu ukuthi ikhandla labalikhanya singakanani inambuzane esondele ekhandleni. Ziningi kakhulu. So dlula uphuza amanzi. Wanokubekezela. Kodwa uyayiphumelelweni. Kodwa mase kukhanya kuninambuzane ekhona. Kuninambuzane esondelayo. Thokoza Mageba. At the height of adversity, heroes are born. Ngizamsimamela zona maqhawe. Nabezitha. Kubonga mina mthakazi. Thokoza Mageba. Gagasi FM early mornings with Mr. Magic, Leaders Media. Gagasi FM. Yep, kunjalo ke ngempela ke uLinda Sibiya ke usejoyine iGagasi FM njengoba sibona nje ungizwe ehambile womnikeza words of wisdom. Sizokhumbula ukuthi ke uLinda Sibiya eminyakeni eminingi edlule uLinda Sibiya wazokhuluma ngoMr Magic wengelinye lamazwi amakhulu kuKhozi FM okwisiteshi somsakazo esikhulu kunazo zonke eAfrica. uLinda Sibiya ke wase exoshwa ke lapha emsebenzini ekuqaleni kwaFebruary 2014 ngemuva kokusebenza cishe iminyaka engama 20 emsakazweni. Kuthiwa ke izinye sizokhumbula ukuthi ke izathu sokuxoshwa kwakho Mr Magic kwalandela insolo ezinzima zokukhwabanisa nokungaziphathi kahle emsebenzini. Wayisola ngokubandakanyeka esivumelaneni sengu 1.8 million nenkampani yezitolo iAdcon engaphansi koEdgars. Kwasola ukuthi wasebenzisa igama lestage ukuthola uxhaso lomcimbi ukuthi okuthiwa uzange wenzeke nalowo mcimbi ngaleso sikhathi. Abaphathi bokhozeke bangaleso sikhathi bathi wephule imigomo yenkontileka yakhe ukuyikho kokwaholela ekuthenini agcine esexoshiwa. Nokho ke uSibiya wakuphika lokho wathi inqubo ayizange wathi iKhozi FM azange libenze ubulungiswa ngendlela elahengisha ngakhona icala lakhe. Emva ke kwavela ukuthi watholakala engenacala kuleli cala lokukhwabanisa okwengezwa impikisane kulolu daba. Okunye okwenza ukuthi uMr Magic alahlekelwe umsebenzi lapha kwakufana nokuthi walahlekelwe impilo yakhe. Uthando lakhe ke nomgomo wakhe kwakuyona impilo ayithi uKhozi FM yalithanda kakhulu. Sizokhumbula ukuthi athi esexoshwe uKhozini waba impela nezingqinamba eziningi wazama ukuthi uqhubeke kumabhizinisi but impilo ayibange isafana kakhulu nakuqala. Emva kwalokho ke wathi ke esiwabe sejona iVuma FM wenza iBreakfast show. Waqhubeka nokusebenza njenge motivational speaker, waphinde ke wazama ukuthi aqhubeke ke nayo motivation but ke izinto azange zisahamba kahle. Recently sometime last year sizombonga uFelix Hlophe nabanye abafana noSithembiso Mngoma ku Facebook bebelokhu besuggest igama la Mr Magic ukuthi akabuyiswe ubeseqala ke Gagasi lokho limbiza kancane nokugcina ukuthi ke kuze kwenzeke ukuthi ke agcine sehlukanisa unyaka. Njobe senikeziwe ke manje ishow lapha ku Gagasi FM use presenter u6 to 10 on Sundays, which is a gospel show, and then he does a motivation show which is
5 to 6 Monday to Friday. For me, I feel like it's a good move. Gagas is big. Gagas is not going anywhere. I mean, he's going to find his audience, especially for a gospel and a motivation. So he has been given another chance. Who knows? So it's official. Linda Sibia, Mr. Magic, is back on radar, and he is Gaga CFM, which gives him a more for popularity, because when Egwivuma FM, it wasn't doing very much well. So congratulations to Linda Sibia, and welcome back. Please this time on Mali. But uthefika nje sebize lo mfana wase Richards Bay fraud guest yakhe yokuqala. Ay yabona olinda bazoqosha lo mfana lo walapha eRichards Bay o trader lo mfana omncane lo millionaire lokudlala umbizela umuntu kanjalo. Well, maybe they friends. Okay, let's not judge. Please ngicela nibuka ama adverts nganisa kwethu kubi.